Mangadunyiswe uJesu Kristo. Khona abantu abayohlezi bekhuluma okunegative ngawe. Khona abantu abayohlezi bephikisana nanoma yini ofuna ukuyisho. Khona abantu othi ungabeka umbono, bona bawubona umbono wabo ungcono kunalona wakho. Khona abantu ongathi unephupho, unecebo, unenjongo, unesifiso sokwenza into. Bona kube ngathi ungahlezi wenza ngendlela yabo. And so the moment wenza differently, you frustrate them. The moment ucabanga differently, senizitha. Khona abanye abantu abajabulela ukuthi ucela permission yokucabanga kubona. Uyazi kunabantu esibajwayeze kabi. Hawuyazi baba ngicabanga ukuthi. Uyazi bhuti ngicabanga ukuthi. Uyazi sisi ngicabanga ukuthi. Uyazi ma bengicabanga ukuthi. Uyazi mntanami bengicabanga ukuthi. The moment ungasayi kubona, sewuzenzela ungashongo kubona ukuthi ucabangani, ubona kushintsha umoya egcekeni and uzibuza ukuthi yini embi esengiyenzile. The problem ubajwayeze ukuthi ufuna ama permission kubona. Khona abanye abantu abacabanga ukuthi ukubahlonipha kwakho uyisilima. Awukhulumi nabo ngoba nakho udinga i-approval yabo. Ukhuluma nabo ngoba ubahlonipha, hayi ngoba nakho ufuna bashintshe ingqondo yakho, hayi ngoba nakho ufuna bakunikeze uvo lwabo. Ukhuluma nabo as a sign yenhlonipho. But the moment usuwenza ngokwakho, niphenduka izitha. Khona abanye abantu abangakufuni manje ngoba every time wenza izinto uthatha ama decision ubuconsulta bona. But bakhohlwa ukuthi usukhulile, bakhohlwa ukuthi unomqondo wakho, bakhohlwa ukuthi ukwenza kwakho izinto akuncikile kubona. And so ezisikhula kunezitha ozoba nazo, hayi ngoba nakho wenze kabi, kodwa ngoba nakho usubona ukuthi angikudingi empilweni yami. Khona abanye abantu obuthi muzokwenza izinto bakhwishize nawe, kodwa the moment usuthi ayisibanibani awukuphumule ngizozenzela lokhu, awukunginike ithuba ngibone kwenzeka kanjani, niba izitha. And you realize ukuthi akangisizi lo ngoba nakhe efuna ukungisiza, ungisiza lo ngoba nakhe efuna ukucontrol impilo yami. Thandwa zami, khona abantu, khona izimo ekumele sikhule kuzona. Kumele ngithathe isinqumo, angisakwazi ukwenza lokho, ukuze ngikwazi ukuba ngcono, ukuze ngikwazi ukukhula, ukuze ngikwazi ukuba yilokhu uNkulunkulu akubeke khona. Ngoba inkinga ukuthi the more ngiconsulta abantu, the more ngifuna approval yabantu, I fail the person. Ngilimaza lokhu uNkulunkulu akutshalile enhlizweni yami. And kuyokhula nini? Kuyofunda nini ukuzenzela amaphutha? Kuyofunda nini ukukhasa? Kuyofunda nini ukuzimela? Kuyofunda nini ukugijima? Kuyofunda nini ukukhula? Start believing in yourself. Awukukholwe ukuthi uNkulunkulu ukunikezile ingqondo.
awukukholwe ukuthi ungakwazi ukuphila impilo yakho, awukukholwe ukuthi ungakwazi ukuphatha kahle umuzi wakho, awukukholwe ukuthi ungakwazi ukuyikhulisela izingane zakho, awukukholwe ukuthi ungakwazi ukuzenzela into uzuyiqede. Indlovukazi yezulu ayisibusise sivikele isikhanyisele ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.